One. Ake ngikubingelele ngoba nkantini. Yes dokotela uyaphila mfowethu. Uba nkantini. Igama lakho. Ngiyalamukela futhi ngathi ngiyathatha. Ngathi ngizizwa nginokuthi ngibingelela abaqhaza. Uhlelo labaqhaza yabo. Yabona nje yabona yathi yabona buka nje ikhala layo. Yini ngomuntu ngathi mhlawumbe esibhamu. Akubingelela abalali benhlokoza FM. Ngibabingelele enhla nasenzansi nje kwela kithi eThekwini namaphethelo nje uhambe yonke indawo kodwa ke I think it's 200 megabytes na ya shothi ayisamba kakhulu bakonjalo 200 megabytes hamba kakhulu bala shothi wena kolofa nje uzofika kusakolofa noma ke ngicafaza sesaba digital sesithi ngafa kuthi 96.8 thina sasikolofa ke yabona makwakolofa kwazi koyayiqothi seligcinile liqhamuka ukuthi previous story station. Okay, ngibingelele inkosazana awunekhanda lawo madoda suke ngathi clash yebhanoyi ya kulungile abantu ke ngishongo lutho ya namhlanje emjabulelo. Yes dokotela bengibezekile ndela university ayikho debate ngoba ungitshela ngalotho ngithe nje mamasho ngaba prepared ukuthi namhlanje ngizokhuluma. Yes ubakhulumile ubakhulumile uhlelo lobankantile ubakhulumile nobankantile khona ne BMK uju production khona la ngithi abaqhazi phela laba solo bantu yabona nje yanse zabona imenga zothi yabona umuntu ongawubhema ugwayi angisho ngoba enhlabo kagwayi aqutule umsingizana inkinga khona uzowudla lo msingizana ufaka la emlonyeni akazi noba ke kwadlula ke icala ngathi kuchama la etshanini usekhile nophotha mnye yabona khona izinto ufuna ubone ude yabona kubhedwa uhlelo yabona mkhulu namhlanje soke sibuka lento yokuthi abalaleli ngenhlanhla ngcono ngoba bazoyibonela bona. Yes lento yokuthi yini indaba thina sithole singabantu abaphilayo kodwa thina sikucindezele ukuphila kwethu ucindezele yithi uyaphila. Yes kodwa ukuphila kwakho wena futhi okucindezele kusho ukuthi ngamanye amazwi dokotela umlaleli esekhaya uzothola ithuba lokwazi kangcono ukuthi uma ephila iziphi lezinto azenzayo eyicindezela ukuphila kwakhe lakhe ezalo nto eshoyo uyabona angifuni ukuthi uSimakade wasizonda. Yes thina endleni nsundu kodwa uSimakade yangizwa. Yes wasidala thina kwase kuba khona amaqili. Okay amadashi ngoba kufuna kucace kubalaleli amaqili amadashi amabhunu engakabi khona nhlobo ke kusuka ngo 1448 ufika ithimba lamadashi okuqala kulika Gondwana. uGondwana ke ngikhuluma ngeAfrika yonke jikelele. Uma sithi amadashi ke umlaleli esekhaya kathola ithuba lokwazi ukuthi asuka ezweni noma ke yizwe iNetherlands. Yes amadashi lawo ama trackers noma ama-Boers. Yes noma ama-Afrikaner wengakabi khona yayingekho nje ulimi le-Afrikaans ngaleso sikhathi. Okay yangizwa mtheni. Yes lalungekho hlobo athe uma befika la be-assessa izwe lethu likaGondwana balibuka baqeda babuyela emuva kwabuya sekubuya iqili elikhulu iqili Glen van Riebeeck. Yes no vice Kodakama. Okay so ngesikhathi kubuya labo bantu bobabili angizwa ingale isikhathi ke kwaqala ke manje kwaqhubeka ukuthi kuliwa nokuthi umuntu omnyama abe imfene. Yangizwa? Yes abe imfene umuntu onsundu ukuze akwazi ukubuseka
laba bantu sebeqila uSimakade yangizwa yes ngomqondo ukuze uSimakade kube ngazi uthina akasithandi yangizwa ezweni lethu yangizwa kahle kuqalani amadasha kwathi makusuka lapho kwahamba yangizwa ngithini ngesikhathi kuhamba isikhathi base bakha lolimi ekuthiwa umfakela yangizwa yes la kwaqala khona ulimi lesibhunu yangizwa okay yes ulimi lesibhunu laqala ngo-1802 yes 1802 so la kwakhiwa khona ke iAfrikaans behlanganisa icucwana kwaphuma lento ke egcineni kuze kuvele lesizwe lesi isamabhunu Afrikaner yangizwa yes ngesikhathi ke sebezenze bona ngesikhathi selembe ushaka okay ingalesikhathi amabhunu ayenza yonke uhlelo lokuthi afuna ukuketula ngoba kwasekungena amangisi phakathi namaJalimani yangizwa yes dokotela ngesikhathi engena amangisi angena ngesikhathi selembe it was 1825 yes kungena amangisi kanti amadasha asema Fort Trekkers ngaleso manje yangizwa kahle ayefika eqala kwalaseliyabangizwa bebanga izwe bengebona bakulo babangumnotho thina besithatha igolide sibe silicije senza umkhonto singazi kanti ijulo kangaka yangizwa yes igolide ubulifica nje entabeni wenza konke okuthandayo mhlawumbe wenze nje imbokodo ogaya yabona ungazi ukuthi umnotho wodwa ungazi ukuthi umnotho lo phethe caca ngezwe uzwakala kahle kakhulu number 2 kufuna ke manje thina ke sasesiqala ke siyacindezeleka emva kwempi kaCetshwayo eyabango 1879 yasesandlwana kwakuJanuary 22 masingana lo yangizwa yes buka ke abona nje bangiya lapho ke manje sengiya ekuthenini ke thina umhla ka22 usuku lokunqoba wethu njengamazulu amaXhosa ayengekho abeSuthu bengekho amaPedi engekho kwanqobani amazulu ngomhla 22 January yes impi eholwa yes ukhoza yes ukhathi kwathiwa uNtshingwayo yangizwa yes wayehola ibutho lokugcina lanqoba abangisi kukhona isibongo sesizwe sakaNdwandwe onquma ozwi ababelekelela amangisi ngaleso sikhathi yangizwa yes ukuthi beshaye indlu le yasekhosini yangizwa mtheni yes ngaleso sikhathi ke ilaqale khona makukhothama isilo uCetshwayo sengena uDinuzulu owangena waphoqeka ukuthi akabuse eneminyaka eyi15 yes waphoqeka ukuthi akangena boss emncane wafika vese ecathulweni ezishisayo zikayise yangizwa all right uCetshwayo ekhothama wadliswa ngomhlophe okuthiwa uMelmoth njengoba kukhona indawo ekuthiwa iseMelmoth yalapho okuthiwa uMelmoth yes yangizwa wadla upoison ngoba bebona ukuthi ingozi sebefunde ngesikhathi enza imkhilingwane uQueen Victoria uqala owangena esikhathini ngoba thina njengamazulu
umuntu osifazane engahlala kuthethisa indoda icala. Yes, yes. Athi angizwa ngithini? Izwakala kahle icace ibha. Babona ukuthi lo muntu uyingozi. Manje mangase bambulale izwe lizobheduka kanti uZulu sebembonile. Yes? Yes. Ukuthi unamandla. Akasabi isibaba. Angizwa? Uyalwa futhi. Abantu abasala empini yaseSandlwane kwasala abantu abawu 2800 idumbu ezaphuma ngaleso sikhathi empini yaseSandlwane emabuthweni ayu 20000. Shuthi kwakunamabutho awu 25000 zonke ke lezi zinyidombo zayiphuma kuwona ngokuhlukahlukana kwawo. Yebo ngoba phela babedutshulwa ngombayimbayi. Bona beza nemkhonto. Abakandwandwe bekhipha information. Yangizwa? Ukuthi impi yakazulilwa kanje ngoba basebezincele bana zabamhlophe. Caca ngizwa. Icace ibha. Lokho kwenziwa yini na uNdwandwe wefuna ukukhosi. Ushaka lokho abiqeda. Esakha ubumbano akha nesizwe samaZulu. Babe nalo kwethu. Caca ngizwa. Izwakala kakhulu. uNtombela okumfobo kaZulu noGumede noQabe yangizwa izingane zikaLuzman yangizwa izona ezaseka iLembe yangizwa Lucky Sizwe kodwa abakandwandwe babe against. Asibuyeke siqonde ngqoke manje kuthina ke manje sabaqalile abamhlophe basigubezela ngoba isilo esandule esazala umdlokombane. Yes. Mawusuka nje kuDinuzulu wasaqala isilo uthola ukuthi kwaba ubheka uZulu egcineni. Lezo lonto ngisho. Egcineni bese kuba negama lesilungu. Kodwa kwangezona isilungu ngaleso sikhathi kwakusiLatin. Isilatin. Yes. La ke isiLatin ke sazala kulimi leEnglish. Okay. Yeah. AmaRoma lapha phakathi mkhulu. Ayingxenye. Aphehla imbedlana athi phansi ekhali nangu uNkulunkulu ushula. Wena mZulu masaphatha umkhonto uyiqaba. Bangene bafazini, yangizwa? Yes. Abafazi begoba amadoda endlini amabutho ashode. Yangizwa? Yes. Ngalesikhathi ke kwenzeka yonke leyo into leyo. Yes? Ingalesikhathi uCetshaye wathatha isinqumo sokubamba uMaqhamsela wakaKhanyile indoda yayineqhaza emabuthweni isiphendula amabutho ukuthi abangabesalwa ngoba sekukhona inkosi enkulu. Yangizwa ngithini? Yes. La uCetshaye wacasuka khona wakubulala uMaqhamsela wakaKhanyile. Okay. Yangizwa ngithini? So ke uma ubheka zonke lezo zinto yangizwa kubalekile ukuthi ke ukwazi ukuthi ingcindezelo sisiqalile verse yashuka ihamba nathi. Kodwa manje ubani ozosikhulula engcindezelweni na umbuzo la khona ngoba nakuba sihamba sizigqaja ngokwethu. Yes. Kodwa futhi sinyathela thina ngezinyawo. Yangizwa ngithini? Ukuthi sibe isizwe esikhululekile. Yangizwa? Okay. Khona izathu ke engizoyibeka eziyaphambili. Uma ukhuluma ngokuthi siyazi ukuthi siyaphila. Kodwa ukuphila kwethu ukucindezelwe yithi. Yangizwa ngithini? Ingoba sidayisa ngesinakho. Kwabezizwe. Yangizwa? Sitshela ukuthi thina siyalungisa kanti siqeda isizwe nemvelaphi yaso. Inkinga ilana thina sinamasiko ethu amaXhosa anesithethe. Yes. So ke kubalekile ukuthi lokho kuyisiko lethu
asimuse thina ukuvuma sidlala abantu bescience nabaholi yangizwa kuthini yes abafika kuthina bathi isiko lethu aliguquguquke lihambe nesikhathi kodwa elamabhunu namangisi limile maguquguquka sifaka lokho kwamangisi phakathi sifaka kwamabhunu phakathi yangizwa yes ingakho ke manje sebasiqonda ngqo yes masiqonda ngqo kusho thina siyayibulala thina ngokwethu silawulwa umqondo umuntu osuke ehla yena ngaleso sikhathi bese beka umthetho athi isiko kufanele liguquguquke abane kufanele liguquke uyisihambe kamnyadi umfako yami yes kamnyadi akwazi ukufika ushintshe into zakhona fanele ulandele okwakamnyadi 100% okwakho kusebenzeka kweyama kini hayi kwamnyadi kusebenzeka kweyama kungisebenzele kithi hayi kwesinye isibongo hayi kwamnyadi kanjalo ke nasebuzweni yangizwa ubuzwe bethu thina njengendlensundu kakhulukazi ke ngizoncika kumaZulu yangizwa siyabudayisa yangizwa kahle siyabudayisa ubuzwe bethu budayiswa yithina ngoba singabancethezi sivumela ukuba yinkotha ngqoko inyama isidliwe yangizwa kuthini sivumela ukuba inkotha ngqoko inyama isidliwe uyangizwa ngoba thina sivumela okwethu inkolo yobuKristu ayinalo icala ngifuna ukutshela iqiniso okay kodwa umuntu oyiphethe onecala because emehlweni kaSimakade siyefana yangizwa ngithini ngoba uSimakade wasidala ngenhloso nepurpose yangizwa ngithini so ke manje thina sikudayiselana okwethu igcineni uma uzokhuluma ngenkolo inkolo uSimakade wayibeka ngamabomu wasehlukanisa ngokobuzwe angitshela ngithini ngesikhathi ehlukanisa ngokobuzwe wenza lento ekuthiwa amagabela phecelezi barcode njenge-ID njenge-brand osukuyithenga esitolo ayikwazi ukuphuma nayo i-barcode uma ingaskenanga ethilini nama qinisile ngiqinisele imshoni kubalulekile kwathina sizihlinza thina yes siyazatha thina sibulala thina okwethu yangizwa ngithini njengabantu abansundu ezweni lokhokho bethu abafa namanje basafa yes abasafike manje ngokuthi ke kuyaliwa usuthi mawubona ukuthi uphuca umuntu okhamsilo neziqathe namanoni phakathi akhila imkhuba yakhe yangizwa ngithini abesetshela abantu ukuthi izolohamba kanje ngoba evikela leli noni elisemlonyeni liwakhe uyangizwa kubalekile ukuthi ngempela thina wena ususho ngani suspension amaphoyisa akhona nje asesebenza thina asebenza umuntu okhuluma iqiniso yangizwa ngithini lo namanga amvikela onendlebe nomqondo acabanga ozwayo manje acabanga ukuthi ngithini futhi ngisho kubani yangizwa ngithini ngoba egcineni yonke into eyenzekayo la kwela kithi kakhulukazi la kwaZulu yangizwa ngithini kubheda kakhulu mkhulu yes kunabantu la abafakwa i-brainwash yabona ugogo wakho wegana omkhulu wakho bayikhona wazi ukuthi eJerusalem sezulwini uzocross iKenani ufike ezulwini yena washone nalowo mindset namanje still kukhona abantu abasathi iJerusalem ikhaya lami yangizwa namanje mabecula esontweni ngoba vese ulamthuthu mawuke wobophe inyawo ngisho usuqaqila unyakaza kuba wazi ukuthi ke usaboshiwe yangizwa ngithini nathi singabi ngola mthuthu sibulala okwethu yes singabi hola mthuthu sibulale okwethu yangizwa ngithini thina besigano yangizwa ube nabafazi awu10 noma bawu11 noma bawu12 yangizwa afika labantu babangisi ngoba bengafuni sizosiqhubekele phambili khona bezofaka lolu unyawo lemfene abalibeka kokhokho nokhokhokazi bethu yangizwa bathi umfazi bathi one man one wife kushinkolo yangana lento bantu yangizwa ngithini
kanti mina manginenkomo ezu4 noma nginenkomo ezu5 bengena kuyama ngikhimba lekhona nginika umnomzana inkomo umnomzana ahlaba imbuzi hlabe inkomo kuphambane nenanzi qhubeke ahamba umfazi ozala ingane kwamnyati kuba yinto nje yenzakala ngendlela elungile bafika baqamba ngisho ilobolo leyiphela liqamba ukuthi lizoba yinani elingaka ukuze kusindeke ukulobola ongenaso sibalo yes kodwa ngokuthi baguqula izinto ngizongithini nabasiholayo njengamanje basamlapho onginalokho futhi balibulela kakhulu izwi angizwa yes iprovince yethu iKwaZulu la uNatali iBhunu Natalian angizwa yes elaliseduze kwesigodlo segwala udingane igwala lelo phela funa sekubeka iqiniso liqaqe izwe linjenje nje uye udingane umashikezela ashiya impi yakhe abalekaze ofela ophongolo esebheke eSwazini eJocatsha yangizwa ebalekelayo inkomo kahaka yangizwa so-ke kubalulekile ukuthi isigodlo sikadingana sasisemgungundlovu okay asikaze sibe phesha kodwa ukuthi asingapha emgungundlovu ngoba wayebaleka engafuni ukuhlala eduze kwabantu ababesondelene nelento ngoba uyazi isihlalo sakhe sasinegazi fazi igazi futhi lomfowabo igazi lomfowabo ingakho wayeyiqhelelaniswa nokungayisondezi nabantu bakubo ngenxa yokuthi wayazi kahle mhlophe ukuthi angekahlaliseke kahle injalo into ngathi angezwa icace ibha 18 minutes to 12 o'clock ngiyazi khona abantu abanoshukela mhlawumbe badla amaphilisi ngesikhathi kuyokufuna sibatshela all right kulungile kahlule emkhulu kubalulekile ke lokho mkhulu uma sifuna ukulungisa lento indlela eyaphambili ithini yes ngizwa manje yes bakwethu ake siya ukudlala amaqili epolitiki ake sidlule ngala dokotela bese siyangena ke lapho injani ndaba BMK Uju Production inkampani eshuthela amavidiyo nezithombe eziwuju zemicimbi yahlukahlukene ayikho imicimbi nendawo esingafiki kuyona uma ufuna ukwazi kabanzi ngamanani ethu ungasinda kwinombolo yethu awu-074 035 0964 074 035 0964 ey'nkundleni zokuxhumana siye-BMK Uju Production walala wasana. Alright ke mzuzu ishumi ke nesishiyagalombili okanye ishumi nesikhombisa nobetshaya lona ke ihora leshumi nambili sinake udokotela uMnyati ngaphakathi endlini zomsakazo sibheke indaba enkulu kakhulu lakhona ke sekwisigaba lakhona ke sesicacisela ukuthi indlela ebheke phambili kukho konke asekuchazile imi kanjani sangikhona injani ndaba ukulungisa isimo asimusa ukudlala amaqhile epolitiki ipolitiki kufanele ibe khona siyavuma kodwa singadlala amaqila ayo ayiholayo yes ila ilahleka khona ke icontent yethu njengabantu abangamaZulu ezweni labo okay ezweni labo la eKwaZulu uNatala kangeni kodwa ngokwepolitiki sine province thina enegama lesibongo uKwaZulu wakwaNatala ngoba ku President Maritzburg la mabhuna izinze khona kwandonga ibovu ngizwa ngithini manje ngoba liveza ilabo afika bazinza khona yes okay base besihlukanisa bathi umuntu owumZulu ungaleke othukela ongapha useNatali ngizwa manje yes siyalungisa ke manje amakhosi ohlanga wayeka ukungena kwipolitiki ngoba azoyinkanka inyamazane la ingalele khona avuke nesithumbanja hayi inyamazane ayitshela ukuthi abambe inyamazane kanti avuke naso isithumbanja avuke nesithumbanja yangizwa amakhosi akakahola isizwe akhisizwe silani sibuyise lenhloso ngqangi yelembe ngesikhathi lisungula ubukhosi obumile ngqo wethu kwaZulu yangizwa nje injalo nje kubalulekile thina njengabantu abangaphansi kwabanguni
ngithanda kakhulu udokotela uma uyicacisa ukuthi ngaphansi kwamanguni ngoba abantu abaningi mabekhuluma uhlangana naye umuntu umuzi ukuthi ukhuluma ngamanguni esikhundleni samanguni. Amangoni asoni thina. Yes. Yangizwa ngithini? Abangoni ayikho into ekuthiwa umngoni. Yes. Yangizwa ngithini? Kubalekile ukuthi masizibuyise ekudunweni hayi ekusisweni. Okay. Akaze sishiye thina sathi gatandani nabantu bamhlophe. Yazi siyamsisela. Impela. Bakuphoqa bakuthatha okwethu. Sasuswa la kunomnotho khona safakwe emahlathini emahlanzeni. Ngoba sasithathwa njengemfene vese. Ukuze ke bezokwazi ke ukusala nomnotho wezombiwa phansi ke wonke amagolide thina sesingasekho. Singasekho. Yeah. Usele la. Political. Asikwazi kuthiwa sihlangane nabantu. Sixole nabantu. Bona bengaxolisanga. Okay. Ngiyazwa ukuthi Injalo nje indaba. xolisa bese uyaxolela. Hayi wena Moniwa uxole. Uxolele kodwa umone kanjani engaxolisanga. Yalahleka lapho ke ngo1990. Yalahleka ngesikhathi aboni abenzi bobubi bexolelwa aboniwa aboni bengazange basifake isicelo sokuthi baxolele. Yes. Yangizwa ngithini manje? Injalo nje. That's why lento esikhandayo. Bakwethu isiZulu sithi ikhothe engayikhothe kahle engayikhothe ikahle. Yes. Yangizwa ngithini manje? Yes. Umuntu ofuna ukuhlala la kwelethu izwe akalandele umthetho wendawo. Yangizwa ngithini? Okay. Uma engahambisani nomthetho wendawo uyashaya ishopha sakhe ahambe. Ashiye thina nezwe lethu nobuntu bethu namasiko ethu ayibhakhodi kusimakade. Usho njalo ke udokotela ke umnyati ohlelweni nakanjani isikhathi sami ke Masika James zisho mnantazo nobekushayana ke ihora le12 uma usanovulela umsakazo sakubingelela sekwamukela ohlelweni kilesinto uhlelo liqinisekisa ukuthi likwenza uqonde umehluko phakathi kwesiko usiko kanjalo ke nawo ke umkhuba sikwingosi ebaluleke kakhulu la khona ke udokotela umnyati suke ke kuthakela ekuphekela ke kuthululela ke kwenza ke uqonde ukuthi ke kahle kahle konakalaphi kuZulu ukuze ke isizwe sibe maxhapheshu ngalendlela ke iyona kubonakala ke izimo zenzeka ngendlela iyona masikhuluma nje sibheka icacisa kahle indaba ke sobona ukuthi vele izwe libhekene nengwadla njengoba ke isile sikhona namhlanje sesifuse nje ngomyalezo sithi cha impela ke sesiyahoxisa umgaqo waso ebesowenza noNdlunkulu mamnyeni kamnyeni ebesikade siuhlelela umhla 26 kuona kuona ke uma singana nokuyinto vele ngekhathi imezelo yathusa abantu abaningi hamba kuona ke amazwi akhe ke udokotela Mnyadi ukuthi bafika abokufika basishiso kwethu benza sakholelwa kokwabo dokotela. Injalo nje indaba. Uyabona ukulungisa isimo indlulamethi kufuna ibe nomgogodla njengoba thina sibelethe kuyo sonke njengamazulu. Indlulamethi ayibe nomgogodla ibe nomhlano obanzi ngoba inengane eziningi ezitete emhlane wayo. Yes. Indlulamethi yangizwa. Uma izoba nomgogodlo ntekenteke izwe solimali bese kuthi inhloso kayise umdlokombani kafezela naye eyithathe kubani eyithathe kuSiprian. Yes. Njengoba ngisho uSiprian eyithathe kuPhumuza uZulu. uPhumuza uZulu eyithathe kuDini uZulu. Angizwa? uDini uZulu engene ecathulweni zikayise ecetshwa ilembe. Ilembe lithathe kubani kuMpande. Okay. Yangizwa ngithini? uMpande ethathe eGwaleni. Ngiyaphinda kaxaxa eGwaleni ngoba isilo sabakhona impela uDingane. Kodwa ekugcineni akukho akwenzela isizwe samaZulu. Okay. Lokho ke nje umbono kaMnyadi. Okay. Mawuthanda futhi ke ungibuze eceleni ngokuphendula.
ufana nomkabayi endlunkulu kabayi kaJama yakuzwa ngithini umkabayi kaJama wabubhixisa kunjena nje kunamanxeba ezweni samazulu amazulu avukelana wodwa uyangizwa ngenxa kaMkabayi owafaka inxeba ekhaya njengoba bezali iqhinkqeli elalingazange lishade laseliphethe imbedlana ngoba lifuna ukuthi uShaka lingamfuni uyangizwa lifuna izingane ezayizalwa ngithola usenza ngakhona uyangizwa udingana nomhlangana noSigujana lo wasocongwa yilembe uyangizwa ngithini yes dokotela kwasala umhlangana noDingana umkabayi lo kephethe imbedlana ukuthi ebiza uDingana ngevezandlebe uyangizwa ngithini awukwazi ukuba ivezandlebe kini awukwazi ukuba ivezandlebe kini awukwazi ivezandlebe ingane ezalomfazi eshadini bese engayizali indodana ashade nayo ivezandlebe ke le kodwa wena mjama uzozalisa lapha kwaSikhosana uyangizwa ingane ozele kaSikhosana yakini ayilonke ukuthi awucacanga nonina akusho ukuthi ivezandlebe injalo nje ngizwe nje abantu bethi ingane yangaphakathi ingane yangaphandle ngokwesida ingane yangaphakathi ingane yangaphakathi ingane ezalwe indoda iyalapha ekhaya injalo nje indaba ingane bayivezandlebe ingane ethe unkosikazi egcagcile esekhaya waphuma wayokha imfino wabe sebuya nevezandlebe injalo ngoba manje noma ngaphila la ekhaya kodwa abanye bayibuka bathi yabona ke le akuyona umlando wayo uvele ngendlela yes ngoba mawukhuluma nayo ukhuluma ngayo umlando wayo udinga ukuthi ulalelelisise ukuthi iyona iphi konje kwenzakalani ingakho kwaqhamuka igama elithi ivezandlebe ingakho ke umkabayi afake inxeba leli lingagezwanga elisasidla namanje kusukela embeni uDingana wahlomukiswa ubabekazi wakhe ngoba dokotela wakwathinta indaba ebaleke kakhulu sikhuluma kulona uhlelo wathi isizwe samazulu mhlawumbe kusadingeka ukuthi kwenziwe into yokubika phansi ikhali ngokusemthethweni yegazi lachitheka uhlambululwe lembe kuvalwe inxeba bese kuthi endlunkulu uyangizwa ngithini ngabe kakhetha umthandayo ingabe senyokeni ingabe ikuphi ikakhangela uyangizwa ngithini kuhlangane babuyisane kuvalwe impi phakathi kwelembe noDingana uDingana akabafowabo abaqedwa wabulala ilembe waphindwa azobulala umhlangano ngoba engasamthembi ukuthi ngeke nikusasa yena amjikele esesehlalweni walivula ke inxeba walivula lajula njoba lisalehla lisasehla njengoba namanje mawubheka ayibhekene ngeziqo zamehlo phakathi ke komntwana uSimakade benaso isile sibusayo uMisizulu impi yesende into engaphili nakhona lapho ngobhekisisa kahle singamazulu siyazazi izinto umuntu ephethe imbedlane uma kuye emendweni bese namanje phakathi kaSimakade nolokuzana noMisizulu nendlulamini uma kuye emendweni uThembi ngizwa ngithini manje uyena uyabona uma kuye emendweni bayahlupa ngizwa ngithini babuya nenhlese bazobobhongoza la egcikeni ngizwa ngithini ingakho ke kwayona ilokuzana ilembe ngizwa ngithini lagcina libuyelo egcinke ehlike engazange lishade enhlobo umkabayi ngoba dokotela kubalekile ukuthi abantu bekhona ekhaya bazi ukuthi kunomehluko phakathi kweqhiqeshi noma buyebendweni mabuyebendweni usuke eshadile umuntu wabuya khona kodwa iqhiqeshi akugani umsalaza abiwa lo yilo sabazali ohlala la ekhaya umsalaza abiwa
Doze FM 101 ikhona kanjani ngiyathemba ukuthi uyafunda lapho ngasekhaya uqinisekisele ukuthi le nkulumo yethu inake udokotela uyakwazi ukuthi uyithole kuyona ke iBMK Uju Production uyithola iaudio uyithola ivideo uzobe siyachazela ke ukuthi ukuze uyithole ulandela miphi imigudu kodwa ke kona ngiyaqinisekisela ukuthi iBMK Uju Production ikhona iyayithwebula uzothola ke iaudio uthola ke ivideo uzobe seyayithinta ke le nombolo 074 035 0964 uzokwazi ke ukuthi uyithole okanye ke uyosubscribe ku YouTube wabo uzoyifica khona ke iphinde ikhona nakhona ukhumbule ke ukuthi uma ubathinta ku 074 035 0964 yasho ukuthi ucela ukubuza ukuthi uyithola kanjani nanokuthi ke ikuphi okwenzayo uma ufuna yonke ke lenkulumo kwivideo na kwiaudio kuhambisana kodwa kubalekile ukuthi BMK Uju Production ku YouTube uyahamba ufike usubscribe uzoyifica kanjani dokotela kunjalo nje asigoqe mkhulu yes dokotela ya ngoba ufuna siphume ngengoma sibhenisa inyawo phela mina ngumZulu kodwa umZulu lo umZulu wangempela yes abayilungiseke labe bepolitiki bakwethu KwaZulu Natal ke iphele bafowethu eKwaZulu bizisiyobhaxa emthafweni angeke kuthi kubalekile siyiqede nje nya politiki ayingafiki izosichopha kanti sifaka udaka kube ngazi ukuthi izokwenza kahle kanti ke izosininda kahle kahle isininda kodwa yes abona umuntu oningodaka akakwazi ukuhamba ngoba mawulifaka emahlweni zaxopheka akayindawo umndawo yangezwa ukuthi yes kubalekile ke lokho okubalekile ke kona konke ngesonto elizayo ngizwe uqinisekisa ukuthi umgcojo wenkosi ukhona yes uthe ukhona nakuleli ngibonile ukuthi uthe isidlo kusho ukuthi ngiyabona ukuthi hayi basayohlangana badla amacebele yes basayohlangana phela isidlo phela kuthathwa inesitama benesitama yes besiya enza amacebele engwane njengovulawo ibhacazi bese kuthiwa igazi lobumzimba kaJesu Lungileke kodwa akukho umzimba wakwabe inestambu lotho. Awusho umzimba wakwaba yini ushenzana lodokotela right kulungileke abantu bazobahamba ngathi bayizulwini bewodla lentumbe kodwa kulungileke umnyado utholakala ku 083 468 61 asiphe nenombolo 083 468 6173 ngiyana kuma emails yakwazi ukutholakala mnyati@gmail.com mnyati@gmail.com ngokuthi nje mnyati@gmail.com injalo ndaba olobonto support yashalaza manje lishiya bonke abantu elibafecela kodwa hayi ngiyakutshela impela yabona konto onengane ngathi ukhlantsha fakali kakandakana engathi impela mawusiyakho ukubona ukuthi hamba bonakele kakhulu yazi ukhlantsha yes kodwa unomsebenzi omkhulu ngoba lophendula injini imoto wazohamba bye sobona nesonto elizayo igama umjabulela isibongo ngingwami yami kanjani sizohlangana mina nawe kusasa uhlelweni current affairs siyasiqeketha ekuhlelweni izindaba zomphakathi soba nothisha omkhulu wakhona ke esikoleni eqobezela khona la imlazi nesigungu esilawula isikole sibhekeke ngokuvalwa kwaso kwesikole ekhumbula ke iBMK Uju Production ke subscribe ku YouTube noma ke ubathinte kwinombolo ethi 0740350964 mawuthi nje lenkulumo eyadokotela Mnyati yanamuhla uyayidinga ukuthi uyithole uzokwazi ukuthi akuchacisele akubekele nemgomo nembandela ukuyithola yena ke uzomfica yena ke uBMK weBMK Uju Production 0740350964 uyakwazi ukuthi uyithole eyona ke yonke inkulumo yethu namhlanje ngevideo noma ngeaudio imkhipha ke udokotela Mnyati ngengoma kaphuze chemistry ethi ipolitiki umhlelweni esikade sina injanda Africa.